Uthengisani? Ngithengisa unetitafu unanamgidi. Kuba ngimali? Ngobhidi. Yeah. Ngobhida 10 rand ngowethu. 10 rand. Yeah. Awunayo ishinji? Oh, ngito usolike lo. Ngisalumnika yona. Nayokunele nje. Ayithathe manje. Ithathe. Why ungayithathi? Asithathi imali. Okay, ngitholele ishinji ngiyenzana. Yeah. Ngitholele. Alright. Malini ishinji? 90 rand. 90 rand. Oh, okay. So ithethe leya. Nayi. Okay, no ngiyabonga. Ngiyabonga. Alright, ngosibusise. Yeah. Nami ngosibusise hawo. Yeah. Lokutholakala nje. Nayi ngeke kwayifakele lapha. Tata yakho. No. Tata yakho mali yakupha. Wena. Yeah, awuyifuni? Mina lena ke. Hayi, lungile nayi. Okay, sharp. Imali akayifuni. Hayi. Gucci? Okay, me? Yeah. Me. So, okay. Just touch me. Okay, sharp. Ngibambele lo. Uzongenzela omunye. Nayi imali. Yes. 10 rand omunye. Wow. Yeah. Ngifuna kubeka. Manje why ungayifuni imali yami? Why? Ngifuna lembhidi. Lo mbhidlo. Beka lona. Okay, ngizobeka lo yes. Yeah. Beka phela ngale plastic angisudoku. Yeah, ngiyabuya. Yeah, so ngenzela lo. Ngiyabuya ke. Unganike omunye umuntu nami le plastic yes. Okay. Yeah. Bese uyavula uede lapho lo shotayo. Yeah. Uyongedela wona. Yes, usefe kahle ufake iplastic enkulu. Kuya nini? Ngiyabuya manje ngisawuthenga sinkwa lapha. Ngicela ungenzele manje. Okay. Yeah, uzokhona ukugcwala manje. Hayi phela ngifuna ukuthi uyahamba uyalela. Ngiyabuya ngithenga sinkwa la. Okay. Yeah. Yeah. Hey, mngani wami. Bye bye. Kunemali lapho.